U-Aubrey Boshogo oneminyaka engama-48 ubudala washona emva kokugwazwa amanxeba amaningana ngaphandle kwakubo eGoli. Ukushona kuka-Aubrey wayesebenza ezindizeni kusolwa ukuthi kwaba ubugebengu benzondo yobulili bakhe. UBoshogo ungomunye kwabangaphezu kweshumi ababe izisulu zodlame olwame nobulili obabulawe kulonyaka. The death of Aubrey marks one of 11 cases that have occurred as of February in relation to the LGBTI community. The LGBTQ plus community members live in constant fear. Fear of being discriminated against in our communities and also in our workplaces. Fear of being murdered. Eceleni lisenkantolo wesifazane othanda nobulili obufanayo nobakhe oneminyaka ye-19 wadlwengulwa amadoda amathathu. Abasolwa ababili baboshiwe, umsolwa wesithathu usagcwele izinkalo. The motive behind the incident was that they wanted to change her. They want to show her that she's a woman. So it is more related with corrective rape. Njengoba uhulumeni usungule izindlela zokulwa nalesihlava kusekuncane kakhulu sekwenziwe ukuvikela abomphakathi wabathandana bebe ngobulili obufanayo LGBTQI. Ukuphuthwa kwesibalo sababulawayo kuletha ukukhungatheka nokwesaba. As far as they can say that they accept that they are LGBTQI plus people, it clearly shows that they don't respect them. Izishoshovu kanye nabadlelana bomphakathi be-LGBTQI bagxeka ukushanga ulonwabo ukusungula komthetho-sivivinya i-Hate Bill. Umthetho-sivivinya obhekele ubugebengu wabathandana bebe ngobulili obufanayo i-Hate Bill Crimes uthi uphazamisekile ngenxa yokuthi kusalindwe isinqumo senkantolo yomthetho-sisekelo ngaphambi kokuthi ikomiti liphasise lo mthetho.